ngibingelele amakhosi onke aseNdlunkulu, ngiphinde ngibingelele ominister namakhansela kanye ney'nduna. Ngeke ngiwavalele ngaphandle amaphoyisa amakhosi ngoba kubalulekile lokhu, abaluleke kakhulu ngoba kunento ayenzayo uma umuntu egane ekhaya kuthiwa uyabuza umthetho ntombazane ukuthi lapha nje uyamthanda yini na. Manje abantu abanjalo babalulekile benze isizwe singaqhatheki. Ngizothi nje mina bakithi ngithanda nonke eSouth Africa. Ukunithanda kwami ngizobonga futhi nani ngiyabona ukuthi ningikhombizile ngoba mina abantu besifazana ngithanda ngolavu, ngithanda nje ngokuthi nginikhonzile ngoba ngiyazi ukuthi abanye sebezihumusha ngenye indlela lento ukuthi usithanda sonke. Cha ngithanda nonke impela bafowethu, kodwa-ke lapha-ke ngilapha kwaGudu uZongeni ngithi ngiyihlalele nje nami ngiphumulele ngoba bengisetshisa bekulapha nje senginxasele lokungana sikabhabhuni lapha ekhaya. Hawu sengibonayo nangu lokungana uBig Zulu inkabi awusengifike ekhaya ngathi sike sabonana naye ngaso sonke isikhathi wathi inhlonipho bafowethu engihlale ngikhuluma ngayo imali inhlonipho, futhi inhlonipho yemthatha umuntu umlekele phezulu anqambe ngishamazo ngoba nje ungizele ney'ndaba ezimnandi namhlanje ney'ndaba kwamina esezizongiduduza, kanti futhi ngoba ngihleli nayo nje lapha baningi abantu abazosizakala namhlanje. Khona abantu abaney'tresi abaxabene nomakoti, kukhona abantu abafuna Professor Skhosana ngamasosha omzimba. Ngithi mina nibona ngani bathi siyatesta phela thina kucelwa igazi emaklinikhi, ngathi ngingangitsheni imfihlo nami sengikhuluma nje ngephutha emafonini. Njani weBig Zulu? Siyaphila mkhulu. Uyaphila bona? Mkhulu, hayi siyaphila. Bakithi ngiyajabula ukukubona. Hayi kujabula mina mkhulu ukuthi sengihambe ngasiqhilaze lento kamkhulu angisondela. Hawu ngajabula mani. Wafika kokuphisa ungani? Ngikhudle ngakhudla mkhulu, hayi kona kuyakho. Mawuzongena impela uqala uthuthuthi kancane. Yazi mani Big Zulu, chabo ngithi nje ngibonga kakhulu ukufika ekhaya ngikunikeza amandla, kodwa manje leyo mandla engizokunikeza wona ngizokuxhawula Big Zulu. Ngani inhlonipho yakho nangobuqhawe bakho ususenze lapha eKZN nabe-South Africa sahlonipheka. Ngalezi ngoma nje zakho zokududuza abantu baliwe zintombi, ududuza abantu bekubuka besosizini befale ngabe bayikhunga, uphinde futhi ududuza abantu abangenamali ngoba umfana kawalungisa amakashelo ukhehla lembongo. Bakithi uyaphila kodwa sikhona mkhulu. Awubheke wasithatha isibusile yazi inhlonipho imahhala Big Zulu. Kodwa awungiyabonga ingaqhawulana ngathi ngiqhawule kathathu usuka sheshawela ephesheya afana yakhothwa leni samenzalo khona nikuzamayo ukuchithana. Uyaphila kodwa Big Zulu? Ngikhona mkhulu. Ngiyabona ungena lapha ungena uhamba ngethuthuthi, uhamba ngehashila belulu. Wabona lapha Big Zulu engithanda lento wasuthenga lo mlungu. Ngayithanda ngathi angingabe ngisagibela le kamkhulu, kodwa ngivele ngigibele leli labelungu. Uyazi manje Big Zulu ngoba ngiyabona usibonele esihle kunakwabanye abantwana nenhlonipho. Buka nje zonke izinto uyibonela kimi. Ngifika ngigibela isithuthuthu mina ngibona manje uphethe ingqovungqovu. Ngahlala inqindi wayihlala. Bakithi kanti kubaluleke ngapha ukuthi ngibe khona eSouth Africa jabula. Kubaluleke kakhulu mkhulu. Khona ijebhe engangayishala lapha ngaze ngashela usibala lapha umthi ngade ile yayishawa umkhulu lephuma kanje. Ngithi phela ngangifundisa yona phela leyo jebhe leyo. Le sengishale eshawa umkhulu ngqo. Cha impela phela weBig Zulu ngoba phela sakhulumile nje ngoba usufikile nje. Angithi vele namhlanje sizosayina manje ngoba ngichaza nje sizosayina inkontrakt ngoba usuzoba ngaphansi kwaGudu uZongeni boxing promotion ngoba ngeke ngazokhala uthi mkhulu ubuya kwezamanqindi. Ngiyakudinga manje ngase ngikhalela ukuthi hayi ibudget yami iphuma unyaka nonyaka. La iKZN ngirejistile nakwi-3 Boxing Promotion. Manje sengibona ukuthi hayi
usilotwe second bamsaba begcine besha imali yakhe Yeah. Webo. Yeah. ngase ngithi no asiyenzi ukuthi kube wekhohlusa ungene boxing promotion Sekufike mina ke manje mkhulu sengithi cha umkhulu akasondele. ngisondele Hayi sengithi umkhulu akasondele ngiyazi umkhulu uselabe kaphansi kodwa ngithi hey baki ngeke. hey izodwande lokhu obheka umphathele ngisho ama-gloves phezulu Yeah, ukuthi umkhulu cha ngimlethele lo umkhulu ukuthi abuye. hawu Ukuthi abuye. utaphezulu madoda Yeah. uzobaqilaza abantu phezulu kodwa hey othi izodwande phezulu ngoba phela asekho umbani ngomaphambi kwakho Ayi ngifuna umkhulu angiphi impela ebusiso ngibona. Sengugcobile already. Ngoba usuguqile nje sengugcobile already. Kuthi ungane kukhulu awubheke nje nalebo hamba nabo sengibabona sebamhlophe manje khithile konke. Ahaqo manje aseshoda. Iyaqila. Bene phezulu man camp wethu. Mancanca wena ngizokuhlonipha ngoba vele nesizwe nabafana bami nje kanje abafana bami eGoli abanye baseThekwini bangitshela ukuthi manje sebefuna ukubuya vele bezekhaya ngoba ngenza i-gym nje ngale ngaphandle bathi manje lena eGoli o trainer lapha eThekwini abasekho into abayifundayo sebebona ukuthi babuye bezekhaya manje nawe uma ufika nje kanjena manje ngoba ne-gym ngingale ngaphandle sekuyangiphoqa impela kodwa ke kuyofanele namhlanje senze isivumelwano phela uma ufuna ukuthi ngibuye ngempela usayine namhlanje phansi kweena iyakwakuhle ungene boxing promotion sesiyayiqala soyiqala nawe ebese umkhulu eqhubeka ebese ngiqhubeka ke ngicabanga ukuthi fanele sisayine manje umkhulu akakhulumi ngingasayinile cha sikhulumbe ngingasayinile ngoba phela fanele ukuthi zonke izinto ibhalwe phansi ngoba lento lenqindi angithi manje uyazi ukuthi ngoba ngifuna ukuphuma nje yolanda imali lapha kumewethu lapha ekwayo into imali ifuna ama-signature uthundula ifuna ama-signature gqilaze nge-signature weba cha mama neyi ngijabule kakhulu manje ngifika cha ndoda ngiyayimukela le nto kodwa ngisazobatshela nabantu abadala phela naka ekhaya fanele ngiphinde ngiyobikela nobaba unyazi nengonyama ngithi cha bo mase kufike abantwana kwenza ukuthi abantu bephile nabakhuphula amasotsha omzimba abantu ngoba ingoma zakho ziyawakhuphula amasotsha omzimba usiyabona ziyawakhuphula manje ke ngiyafisa ukuthi Bhekuzulu masuzongicela ngoba kushuthi abafana babona bayinikele edakamazweni nasemadrugsini kusho lento ayiphethe kahle ayingiphethe kahle mkhulu kanti futhi wazi isandla sami ngiyasazi isandla sikamkhulu bengibatshela nje lapha ngeke ngahamba nomkhulu lapha ngimtshele kwingoma kaZwelonke kunjalo ayi mkhulu ayi la qhamuka khona hey bekunyakaza wonke umuntu left and right ngithi mina kanti umkhulu uqilaza kanje cha nentombi encane mkhulu zila ngithi umkhulu hey cha bokuzingane ukuthi mathi kusuka kwathi kunye lapha khona lapha kwathi Fanta ngathi mina nani kuba yami kwathi kungane Fanta kwathi webhuta uma kancane ngibona nangu umkhulu ngimthanda kabi Fanta lethi Fanta ekhaya ngathi nawu nani mshoko ngane suka awenzani manje ngathi mina nani kuba yami wephezulu ngibonile nami okwangihlela kuyisibusiso futhi yazenzakalela uthi begijima nobani mkhulu osimnqasempela wabonana sebefika lapha ngibonile ngathi mina iqilaza mina ngishiya ingane khona ingane ezangapha eMaritzburg behamba nobhuti bazo zashubuka emontweni ingane phambi kobhuti bazo zathi nje nangu umkhulu zangibamba ingane ngize ngaqhunyelwa inkinobho nje kuba yami zathi nje asifune enkomo thina bhuti sithi Fanta bathi ngawunani kuba kanti ingane ngathi phela bayitshela ngithi hayi ungathi ingane ukuthi phela ngithi siqhashazwa ngabantu ukuthi namakhehla kwashembe sinikeza ingane encane Fanta bashazwa nje ngabantu sibadala bakithi abantu cha Bhekuzulu mfowethu cha lento oyibone lapha na ukuphila nabantu nokuhlonipha abantu nanokuthi ngingayiphakamisa nanokusiza abantu ngoba ngafundiswa umdlokombane mina ngoba nginenhlasha Bhekuzulu ngoba usuthintele isandla nje mina ngakhawula ngonyama noshayambe futhi ngoba ubone nje lapha ngizobona ngabudget sokushayambe ngibona hayi umuntu akabudget nje sawushemba ukuthi nginegazi lobukhosi yangabe ngonyama fanele ingene emanzini yathi ngeke ikwazi ukuthi ingene ingakangeni yathi cela ingene kuqala ngiqinisile
angihamba manga la hawu isizwe sengibona amanga nginawo yeah la fishika kancane unyaka labheka phansi lathi awuqise khona ngathi la baba nje esemakhosi elunkonzile phela ngiyaziwe ezulwini manje ngiyaziwe ezulwini ingakho ngigcilaza ngigcilaza naphesheya hayi phesheya phela bafika ngabaguqisa belungu ngicasule yini njalo kwefiko olumongomeli wami lo mthofu hawu nje ngibona belizwe ngathi kwakuliwa kulo sebemhlasa phansi eseshe phansi eseyedwa engaphatheka kabi ngathi nyawo bathi ngizofika ngiphele afika abaguqisa mina phesheya hobo umkhokhela mkhulu nomkhokhela ngoba ngapho nje wachaphazeka umuntu esiphethe ngathi naye ngivele ngithola nami ngiguqa manje ngoba ngilapha ngikhuluma nawe nje ngibabona phesheya obheke babhala ngesingisi bathi ena Big Zulu is arrived kwakudlisa ungena ubheke awuthi ngibatsheni bayabuza abantu khangithini kwakudlisa ungena belungu bathi hayi to go in the touchlight to enter in ngisakhuluma nabaphesheya bafuthi mqole South Africa asibuye ekhaya mkhulu cha Big Zulu mfowethu bengibona ukuthi asisayini inkontrakt ayisayini manje umkhulu befisa ngithinte bani kuqala uma uzosayina cha bo kahle kahle wena Big Zulu ngoba ngine promotion ivele ikhona ngiyayikhokhela unyaka nonyaka ngiyayilicense manje ivele lento bebangithi ngikhuluma manje ngobuvilakazi nalento ntokazi le uNomvelo izingane inkhonzile ivama ukumema noma kunencindi kodwa ngibese ngibona ukuthi hawu nayi budget yami sepasihlangana eyami phansi budget ngase ngithi mina no ngithe mangilapha nelongaleni ngahlangana noNtuli uPrim ngambuza futhi ngathi kade yiphi kwagudluza ungena ibudget yenqindi ngoba phela unyaka nonyaka uhulumeni ukhipha imali yabo futhi nginabafana mina abaphethe amabhandi abalwa ngabo abafana bami phela bashaya incindi laba abaphethe amabhandi zolinto kwani umunye umfana wakhe isiphisi somuzula wamakhelwane kuphila abantu ngalonto le into ebaluleke kabi lento nje ilandelayo eBig Zulu into ebaluleke kabi ngoba sakhisisi yabo buka nje futhi isibonelo esihle uhamba ngeimoto ezimnyama edimile amabhasi into engagitshelwa nimoba uhamba ngalezi moto ezikishane kufanele wena ibe segoli kuphela uwinayo le Blackville izokuyiphelile lapha uyabo angithi ugcilaza ngayo yonke indlela ngani njalo yini inhlonipho ngoba dingile lapha nje ejele kwagijima kwisiboshwa kwemadingi sekwedivile ngivakashela iboshwa kwagijima kwazi uguqa kimi sekwangikhulumela isizwe umfana kwathi ena imkhulu nguthandela isasho kusenhlonipho wathi hawu nawe hawu nami kuba kwathi nguthandela isasho kusenhlonipho wathi hawu nomolo khona lapha nje wesivile eduze kade ngiyobayala ngithi mina ngisacela ukuthi bazi uma bephuma la bephume bakhe emakhaya bebesibonile esihle befunde lapha ngoba kuyafunda beye kuwe beyinkomo nokwenza into ebhedayo ngoba nje Big Zulu ngizokhuphuka ngizegoli ngoba nithi ngifuna ukungihlelela lo mcimbi lona welcome ngingakangihleli ngifuna ukuzokhuza isibhamu uyi-weekend ne-weekend kuqhuma isibhamu kanti manje kunabantu abangaphandle abasuka ngaphandle asebegcwele emadrobheni akithi kusuka ko-Cape Town ko-Durban ko-Gold sekuyibona sebethi abanye bathola ama-flat mahhala abakhokhelanga ngisho isenti thina masibulalana bazofika bedliswe uyabo uyabona njengoba kade kunengoma sihlangane engomeni enihlangane nonke sihlangane ngisho eGoli sizokhuza ayikho into eyolungiswa lapha mina nathi ngihlangana nobhejane liyangonyami befuna ukuthula kulungisize uyabona mangathi sihlangane thina siyomemeza libe linye izwi sithi nje nomo abantu abofanele bebe nomcebo okudlula thina esifike sihle khona ngoba lonto yithi esifanele sikhuze Big Zulu ihomework yakho lena lezi zinto zohamba nazo ukuthi alenye ihlala phansi lento nonke eshantu lani bafuthu ukuthi lesikuhlanganisa insizwa ngoba kade kunengoma kube nemicimbi sithi zocela zonke igodi kube nokuthula phansi ivolovolo sakhisizwe uyabona mkhulu ibalekile impela kufana nayo le ngangoma kaZwelonke ibaleke kakhulu isibusiso nje ukubona insizwa zihlangene ngale yandlela ngengoma zifile zisekhaya nazo zamukelekile kuphume wonke umuntu ayosupporta nje yobuka ngento mhlawumbe abanye abantu uma beyibukela lapha bayibuka ngathi into engenangqondo into engacacile kodwa nje le yanto leyana isibusisi isiko lethu into
eyenza ukuthi siqhenye ngesintu sethu. Nanokuthi ke ukubona insizwa agida ingoma ngaleya ndlela leyana zithokozile zizonke zibambisene ziphefumula umoya owodwa. Kuyisibusiso lokho ukuthi even nazi idakamizwa asinayo indlela yokungena, asinayo indlela yokungena ngoba umfana uthe buya nje la ebuya khona uyazi ukuthi sekumele aye enkomeni, uyazi ukuthi kumele ayo practice ngoba nansi into efana nengoma kaZwelonke ikhona ekhona ukubaqoqa bonke bahlangane emkhulu. So leyanto nje kangoma kaZwelonke emkhulu ibaluleke kakhulu, futhi ke nangendlela abayenza ngakhona mkhulu, yabona nje ukuyenza kuba ngathi usekhaya ngqo. Uyabona ingabi into efenze gidwe page kube into engathi impela kusekhaya straight. Ibaluleke kakhulu mkhulu, inciphisa nazi idakamizwa emgaqweni ngoba abafana bayazi ukuthi mabebuya ezikolweni noma kuphi bayahamba lapha khona into ekumele bayenze. Hayi impela Phezulu Mfowethu, lento oyisho ibaluleke kakhulu, kodwa bengiyifisa le ngoma ukuthi ingagcini eThekwini kuphela. Kube ingoma ukuthi iyasuka ngesikhathi imovie yekoGoli, kwesinye isikhathi ngoba kuthiwa ingoma kaZwelonke nje, kwesinye isikhathi ingene emsinga amabomu, kwesinye isikhathi iBhekwville impala, kwesinye isikhathi ize khona lapha ngikhona eMivamhlophe, kwesinye isikhathi soyifaka emazimeleni, uthole kwesinye isikhathi emdletsheni ngoba besiround ngamabomu. Senzele ukuthi ngoba ento engizwencinci kakhulu ngale ngoma ekakhulukazi yakhe isizwe, becela uhulumeni kube nebudget yayo, ngoba ilapha khona ukuthi amakhosi asuke ephelele siyakwazi ukukhuluma nesizwe, sisiyali isizwe sidlulisa imilayezo ngobudlulisa imilayezo nje. Ngicela ukuthi mina uhulumeni akayikhiphe ibudget yayo, nalomnyango wawokhokha nje usebenzile umnyango wawokhokha, kodwa into ethinta isintu nengoma ngiyacela manje ukuthi bonke osomabhizinisi ngoba bathi siseThekwini nje kulabe emoto kwathingwa koSpa, kwathingwa ko-engine, kwathingwa nomama bethu abayidayisela emgwaqeni, kuthe kusuka futhi khona lapho kwagetshelwa amatekisi. Lento le ithinta yonke into, kuzuza abantu abaningi. Ingakho nje mina nginquma kakhulu ngithi umcineka futhi ngeke ayenze yedwa le nto ngoba vele akuyona yakhe le nto. Kube ngithanda ngiyakhe ngabe yameshulu ingithu kahle kahle ngokubambisana, kodwa mina sengiyithathile singiyile ngiyela wagodluza ngene sengiyithathile umcineka, hayi akuyona yakhe singiyithu isingiyithu ngoba kube ngithanda ngamcineka yedwa ngaba ngaba kube ngithiwa nendoda yodwa. Manje ngifuna ukuthi nabantu abayitshela ukuthi le ngengoma kaMcineka mhlawumbe bengayi abaya kuyona eyakhe manje abakhiphe ekhaya. Bese ukuthi okunye futhi engikujabulele kakhulu manje Phezulu, ukuthi nje endaweni yakini esigodini sakeni lapho khona usiphakamise kakhulu, waze wangasiphakamisa isigodi sakini waphakamisa nathi nje siKZN, wafika ngoba iqhawe eGoli. Wangena phakathi kwabantu waba iqhawe, noma ngabe kuthiwa ukhiphe yiphi into ngishingane encane mina eke ngiyibone zicule ingoma yakho, yabo njengale nje eyayithi namfisa ukuba nemali ngizodla amadumbe, ilo ngoma leyo icule nazimvana, yabo. Futhi ke lokho osukwenza ngiyacela namhlanje ukuthi bonke abantu abanabahleli bemicimbi bafuthu uPhezulu akayitsheni futhi uyafana nje nami. Umcimbi nina kakhulukazi art and culture nohulumeni, ngicela ukuthi kube nendlela ethile ukuthi ubhizinisi abaculi ngoba uyakwazi ukuthatha umuntu lapha phansi nje elungane ebe nebudget yakhe. Mina art and culture ngicelwa yimi ngoba ngithi nje ayibe khona, sekuzoba khona nalesibhakela phela sihlanganise ngoba namhlanje sisayina into eyodwa. Ngiyacela nje impela ukuthi ngoba lento lena ekwazi ukuthi enze lemculo kunabafana abanamakhono bengihlale ngibabone banyusa, mangabe lethu mhlawumbe kubana nale umcimbi ayenzayo uthatha umfana urecord, yebo, naye futhi imicimbi nemicimbi ebekhona emcimbini yonke imicimbi ngoba leyo mcimbi engasuke engekho kuBhekwville kufanele nazi ukuthi nabisiwe ngapheleli insizwe usugqilazela kunjalo impela, hayi usugqilazela nani nayimeya. Ngiyacela ukuthi lo mlayezo ngudlulise ukuthi omasipala bonke mabesafuna ukuhlala ngokunethezeka ngoba izonyakaza nje ayibe khona lena, ayibe khona impela. Futhi phela bekho phela uphikisa uGoli
Yeah. Ungabuphikisa ngisomdloko mbani. Ah. Hawe nomntwana. Hayi ngabuphikisa noshempe siphumele. Ayingabe. Ngithi ngamtshela noma yogadi la. Yeah. Engivakashele inkosi hawu ngayibona isiguqelo minister. Yeah. Ngabonga njalo uminister lo lokhuluma izingisi ubani. Kodwa ngabona mkhulu nje lensizwa le enye le yangathi ifuna ukuthatha ubukhosi bePlease. Hawu yamphupha umkhele nenduku. Usingamsophisha. Wathini wena mkhulu? Hey ngakhuza ngakhathala ndoda. Usethi manje semina ngibekelo lokuba inkosi engithena egcikeni. Hey namanje nje ngithi ulunga noma ugadi uyangishaya isakhona lo ndoda. Ngithi mina